Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Siyambonga uNkulunkulu ngobuhle bakhe ngaleli thuba lamanje esinalo lokuthi sikwazi ukuthi sizwe izwi lakhe. Siyambonga uMoya oNgcwele nokukhona bakhe nokukhanya kwezwi okuletha ukuqonda engqondweni zethu. Sizovula ngomkhuleko. Baba wethu osezulwini, maselingcwelise igama lakho Nkosi. Umbuso wakho mawufike. Intando yakho mayenziwe empilweni zethu sisemhlabeni njengasezulwini. Sithethelela Nkosi amacala ethu. Usiphe namandla nothando okuthethelela omunye komunye kwabasonayo. Ungasingenise ebulingweni, kodwa usigcwalise Nkosi ngezwi lakho lokunqoba isitha nayo yonke imisebenzi yobubi nokunqoba inhliziyo zethu la iphambuka endleleni ingayenzi imiyalelo yakho nentando yakho. Ungasingenise ebulingweni, kodwa usindise Nkosi kokubi, ngokuba umbuso ungowakho, amandla onke angawakho Jehova, kuze kube phakade Nkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Siyabonga bazalwane. Socela ukuba bonke abantu abalalele basheshise bathatha amabhayibheli abo kuze sizoba nokuqonda konke. Umuntu nomuntu athathe ibhayibheli lakhe asheshise asondele nalo. Abanamabhayibheli efonini basheshise bavule ama-app abo ukuze sizoba nokuqonda. Siyambonga uMoya oNgcwele kulesikhathi samanje. Angihambi ngedwa njengenjwayelo, ngihamba nomfowethu Mhlengi baba. Over to you. Amen. Amen. Sibonge bazalwane, umoya kaNkulunkulu ongcwele mawukube kithi sonke, sisho ukuthula makube nani. Nonke bazalwane, nabo bonke abahedeni kanye nabo bonke abazonda iqiniso. Amen. Amen. Sithi sithula izilokothe ezinhle zikamoya ongcwele ngaphansi komusa kaJesu Kristu, oyindodana aphinde abe uNkulunkulu. Konke kuyimfihlakalo kaNkulunkulu ukuze sikhulume kanje. Siyazi kwabasenyameni kuzwakala konke kuyingwejihwebo ukubona. Kodwa ke kulabo abakamoya bayaqonda ukuthi sisho ukuthini uma sithi-ke uJesu Kristu ufika abe indodana aphinde abe uNkulunkulu. Yes Lord. uNkulunkulu waqhamuka kuMose ngesimo sokuba umlilo usha ihlathi, kodwa libe lingashi. Wakhuluma uNkulunkulu kulo mlilo, abantu abakaze bakuquestione lokho ukuthi uNkulunkulu umlilo yini. Yes Lord. Yes Lord. Uma uJohane ubhapatisa efakaza ngoJesu Kristu uthi uyeza ozonibhapatisa ngomoya ongcwele nangomlilo. So siyambonga uNkulunkulu ngokuhlakanipha kwakhe, sibonga uNkulunkulu ngokujula kwakhe, sibonge uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe beqinisa ebathumile ukuthi bathwale ubufakazi, bashiye lembhalo, lembhalo okuyiyo esiphila ngayo namhlanje thina abangcwele. Sibonge uNkulunkulu ngendodana yakhe uJesu Kristu ayinika wonke amandla emhlabeni nasezulwini, wayinika negunya lokuthi ikwazi ukuthi ilande izahluthulele esihogweni, izinike abafundi bayo abapostoli ukuze abapostoli bakwazi ukuthola ubufakazi mase bakha ibandla likaKristu, ibandla elikaKristu. Yes Lord. Siyambonga uNkulunkulu ngakho konke lokho. Namanje na-ke sisathula lobo bufakazi ukuthi uNkulunkulu munye, akanamhlangabezi, akanamphelezeli, akekho seceleni noseduze. Amen. So yilokho siyakholwa yikho ngokuba usitshelile. Ngithi washo waprofeta nakwincwadi kaDeuteronomy chapter 32 verse 39. Wagcwalisa ngesiprofeto watshela isizukulwane sangalesa sikhathi, waseqede kushiya phansi embhalweni ukuze bonke abazolandela bazi ukuthi yena uNkulunkulu munye.
akafune munye uNkulunkulu, uNkulunkulu onommona onomhawu. Bathi ngesiNgisi, he is a jealous God. Incwadi uDeuteronomy isahluko 32 Yes sir. verse 39. Yebo. Bonani manje ukuthi Uthi thina asibone manje yabona ukuba uNkulunkulu engafuni ukuthi thina sisindiswe. Lembhalo noma lencwadi le ngaba yikho inhlobo njengezinye incwadi zabanye abantu ezibhaliwe ngentando yabantu asizazi, kodwa yona yodwa le engoJesu Kristu uduma umhlaba wonke. Wonke umuntu uyayisaba noma ucurious ngokuthi afuna ukwazi ukuthi le ncwadi wonke umuntu okholelwa kuyona ufuna ukuphila okuphakade ithini. You understand? Uma ekhulumile ngaleso sikhathi lento ekhuluma ngaleso sikhathi sakwazi ukuthi sime namanje sime kuleso sisekelo okusho ukuthi lokho akusho kulabo bantu uNkulunkulu ophilayo ngempela ngoba uthela udala izulu lomhlaba. Amen. Bonani manje ukuthi mina. So uthi abantu babone manje ukuthi yena yebo umthethina. Cha. Mina. Mina. Yebo mina nginguye. Mina nginguye. Lelelo uJesu Kristu uthi ke ngaphambi kokuthi ke kube khona konke ngesikhathi Abrahama nginguye. Athi Moses inkosi. Hallelujah, glory to God. Athi ngithi ngithunywe ubani? Athi ubatshela ukuthi ngithunywe nginguye. Hallelujah. Nginguye. Hallelujah. You understand? Amen. Athi kwincwadi yabaHebheru ke nginguJehova izolo namhlanje naphakade. Athi kwincwadi hallelujah, glory to God. Athi kwincwadi yesambulo ke ngingu-Alpha ngingu-Omega. Amen. Akekho omunye. Manje uyakhuluma uthi ke bhekani manje. Yes Lord. Mina nginguye. Akashola abantu abakholwa iTrinity. uNkulunkulu wethu akasho ukuthi thina. Amen. Mina nginguye. Akakho uNkulunkulu ngaphandle. Akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwaJesu Kristu. Yes Lord. Munye uNkulunkulu esimkhonzayo, munye uNkulunkulu esikholwa kuye. Yes Lord. Lowo unguKristu. Yes Lord. Amen. So sithola ubufakazi ukuthi thina ke sikhuluma ngoNkulunkulu oyedwa. Amen. Njengoba noDavide wathi behlangana noGoliath sebehlulekile bonke besaba. Yaqhamuka insizwa kaNkulunkulu. Amen. Yakhipha itshe, yakhetha itshe. Amen. Ematsheni wonke emaningi. Yathatha letshe leli smooth. Yes Lord. Njengezwi lenkosi li smooth. Amen. Walifaka kuhlilingi, walishwiba, waseliphosa. Amen. Yashaya indoda enkulu. Amen. Indoda yamaFilisti yayishaya phansi. Ngasoke lenhliziyo. Hallelujah. Do you understand ukuthi ke manje sikhuluma ngalo ndoda leyo ephethe lelizwi elinye. Amen. Siginqa uSathane ngeke elilodwa. Asidingi i-nuclear weapon, asidingi ama-hand grenade, asidingi AK-47, asidingi 9mm, asidingi 38, asidingi ama-rifle, asidingi ombayimbayi. Siphethe Amen. Amen. umnini mandla onke, konke ngaphansi kwakhe. Incwadi uDeuteronomy isahluko 4 Yes, sir. verse 35. Yes sir. Wena oboniswa lokhu ukuba wazi ukuthi uJehova unguNkulunkulu. Wena wakhonjiswa lokhu, yabona lokho esikhonjiswa manje okwakhonjiswa labo ababekhishwa eGibhithe beyiswe eKhanani. Ngalesikhathi balindile ukungena eKhanani. Ngaleso sikhathi bangena eKhanani bahluleke ukuziphatha eKhanani. So kwasekunikwa thina ithuba thina sizukulwane njengoba nencwadi isakhona sisaniwe ithuba lokuthi ke sizithole nathi sithole uNkulunkulu wethu omunye. Yes Lord. Sazi ukuthi uye yedwa. Amen. Akakho omunye akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwalo esishumayela ngayo. Simile kuleso sisekelo sabaprofeti. Yes Lord. Abasithatha kumoya oyingcwele. Sikhuluma ngaso akekho omunye uNkulunkulu ngahamba yoshona. Ningawakha amaqembu amabandla amaningi. Niwabiza ngamagama aqanjwe abantu. Inkolo lezi eziqanjwe abantu. Ingakho nepolitiki emasontweni ingakho bangizikhundla ngoba anihola umoya oyingcwele. Uba nihola umoya oyingcwele, glory to God. Nina ngabe nihamba ngomusa, ngabe nihamba ngothando ngoba siphila ngaphansi komusa. Lalela ongiphi incwadi kaMaroma, incwadi yeRoma chapter 5 ufuna uqala from verse 1. Hallelujah.
Siphila ngaphansi komusa. Amen. Ngaphansi kwaMoses babephila ngaphansi komthetho kaMose. Tshaya uJesu esafika wathi uJohane lo uze ngomusa nangeqiniso. Amen. Grace and truth. Amen. uJesu Kristu esengakho. Amen. Uzosikhulula ekutheni sibe yigqila zomthetho. Singasahlaba sihlabele amadimoni, singasahlaba sithi sihlabele uNkulunkulu. Singasenzi umathanda ngongaqondi. Ngifuna incwadi yaseRoma chapter 5 from verse 1. Amen. Incwadi kwabaseRoma isahluko sesihlanu kuyivesi lokuqala. Incwadi kwabaseRoma isahluko sesihlanu ivesi lokuqala. Ngakho lokhu sesilungisisiwe. Ngakho ke manje ke yabona ke thina esikholwa ngokweqiniso esivumile ukuthi sizoni. Le ncwadi le ayikhulumi ngama fake Christians. Laba abantu abazibiza ngamaKristu kodwa ke bebebusy bebambelele into ezomhlaba bengazazi noma ke bangcwele noma bazama ukubangcwele beloko bethi ke bayazama. Akukho ukuzama uthatha isinqumo. It's either you in or you out. Uma uNkulunkulu enkosi yakho ufuna ukuzwa yena yedwa mlandele. Follow him. Uma usathane uBaal kuyena uNkulunkulu wakho kubaba wakho. Yes Lord. Mlandele. Ngakho lokhu sesilungisisiwe ngokukholwa. Thina ke esilungisiwe ngokukholwa. Bonke abantu abezwe legospel abakholwa ngokweqiniso. Ukholwa ngokweqiniso akusho ukuthi ke uthi mawethu uthi uthi ukholwa ngokweqiniso. No. Ukulandela yonke imiyalo ebhalwe phansi eBhayibhelini, ukulandela yonke imfundiso kaKristu njengoba injalo. You understand? Amen. So uma wena utshela ukuthi ke unentombi noma unezintombi kodwa uthi uyakholwa noma usindisiwe, wena awakukholwa uyisifebe. Amen. You understand? Amen. So ngaleyo ndlela leyo sizama ukucacisela ukuthi ke uma wena ke ukholwa kuNkulunkulu abathathu sonke emaromini, wena ke le gospel le eyakho ukuthi kulungise. Uma ungafuna ukulungiswa uzohlala phe emaromini ukhoze usathane noNkulunkulu abathathu, kukhona iconfusion, kukhona ubuyaluyalo, uNkulunkulu wena uNkulunkulu benu bajidekile balenge endongeni. Feba ngokomoya. Yafeba ngokomoya. Ngakho omunye nangomunye uma uthi wena uyakholwa, wena ke uthi umfundisi kodwa kodwa manje ushathe wakhe ivosa le gospel idila nawe ukuthi ke wena ufanele ukuba ku-pulpit ngokuba ke ithi incwadi uma umuntu efuna uma emva kwe-pulpit noma efuna ukuhamba noNkulunkulu ufuna kabe nomfazi oyedwa. Uma enomfazi oyedwa, uma ehlukene nomfazi wakhe akathathe omunye umfazi. Yes Lord. Yes Lord. Uma wena wenza zonke lezi zinto akwakolungiswa awukho ngcwele. Le ncwadi ikhuluma ngabantu abangcwele ukuthi ke labo sebelungisiwe ithini. Ngakho lokhu sesilungisisiwe ngokukholwa. So uma ulungisisiwe ngokukholwa wena uyavuma ukuthi ke wisona. Mawudaka utshwala uyakeka udaka utshwala. Ayikho igospel ngokuba ke le eyabantu asebelungisisiwe, abantu asebeshiye zonke izono zabo baphenduka ezonweni zabo babhabhathiswa egameni likaJesu Kristu. Ababhabhathiswanga egameni likayise nelendodana. No. Wonke umuntu ishincwadi ke fanele babhathiswe egameni likaJesu Kristu. Yebo uJesu Kristu washo wathi ke hambani nezizwe zonke nakhe abafundi nibabhabhathise egameni likayise endodana likaMoya Oyingcwele. Kodwa ke ubani uyise? Ubani indodana? Ubani uMoya Oyingcwele? Understand? Hallelujah. Yizona nto leyo. Uyise ulizwi. Yes Lord. uJesu Kristu. Indodana igama layo uJesu Kristu. Yes Lord. Umoya Oyingcwele igama lakhe uJesu Kristu. Yes Lord. Hallelujah. Nguye. Ngile lefuna ukuba yiyona ngeke ungenze lutho. You understand? Pelelisi. Hallelujah. Umqali nesiphelelisi wengeke abe uNkulunkulu aphinde afe futhi. No. Wakha indodana wayiqamba igama ngegama lakhe. Yes Lord. uJesu Kristu. Amen. Jesu uNkulunkulu onathi. Amen. Kristu ogcotshiweyo. uMessiah ogcotshiweyo. You understand? So, lalela. Ngakho lokhu sesilungisisiwe ngokukholwa. Sinokuthula kuNkulunkulu. Thina ke sesilungisisiwe ngokukholwa. Ukuthula kuletha ukuthi ke sesiyaqonda ukuthi uNkulunkulu ufunani kuthina. Sesenza intando yakhe. Uma wenza intando kaNkulunkulu, awusacomplain. Awusayibona inkinga ngento eshiwo uNkulunkulu. Uma uNkulunkulu ethi ke ifebe ngeke zibone izulu wena siyeke ukufema. Uma uNkulunkulu ke ethi abantu abakhonza izithombe nezithixo ngeke balibone izulu noma ngeke balibone ubuso wezulu, wena uyakuyeka lokho. You understand? Wathi Nicodemus wathi umuntu ke uma engazalwanga ngamanzi nangokomoya,
ngeke azakwazi ukuthi amukele umuso wezulu. Yes, Lord. Understand? Yes, Lord. So, uma iBhayibheli isitshela izinto ekumele siziye ukuthi ke abathakathi nezinja Amen. bangaphandle ezulwini. Yes, Lord. Wena kufanele uphume lapho. Yes, Lord. Ngokuba yini wena usuyakhona ngeqiniso. Uma uNkulunkulu ethi ke umuntu osifazane esontweni Amen. akamboza ikhanda, Yes, Lord. ahlale phansi agqoke ngokuhloniphekile, angafaki amaqingi, angafaki ucwebe. Wena uzokwenza njengoba umoya engcwele usho. Emabandleni. Ngokuba ke ulungisiwe. Amen. Usuphelelisiwe. Uma unenkinga nanto ebhalelwa phansi, wena uyena uMkristu, awukalungisiswa, usafuna umoya engcwele akusebenze, ufuna izwi. Amen. Ingakho incwadi yaseKorinte yokuqala, incwadi yokuqala wesibili le chapter 6 verse 14. Amen. Amen. Ngithe yesibili. 6:14. Hallelujah. 6:14. Yes, sir. Hallelujah. Maningaboshelwa ejokeni linye. So uma wena usulungisisiwe, wageza izono zakho, wamsulwa, ithini incwadi? Maningaboshelwa ejokeni linye nabangakholwayo. Usuphumile ngaphansi kwejoka labantu abangakholwayo. Linzima liyasinda. Amen. Libanga istress. Amen. Libanga umzwangedwa. Yes, Lord. Libanga izinhlupheko. Yes, Lord. Libanga inhliziyo enkulu, inhliziyo emnyama, likwenze wena uphenduke isigqila nendodana kaSathane. Ube indodana yolahleko. Yes, Lord. Yezwa lonto leyo. Ngokuba kunakuhlanganyela kuni ukulunga nokungalungi na. Ayikho into ehlanganisa wena nezinto zikaSathane uma ungcwele. Kunabudlelwana buni ukukhanya nobumnyama. Wena ohamba ekhanyeni uhamba kuKristu ngoba uthi uKristu ke mina ngikukhanya kwezwe. Wonke umuntu ohamba kumina uhamba ekhanyeni. So uma wena ke ungahambi ekhanyeni wenza izinto zomhlaba, uhamba ama-club, uhamba ama-tavern, Amen. ubhizi, ubuka ama-video cansi, uyagembula, ubhema ugwayi. No, Kunakuzwana kuni uKristu noBeliyali na. uKristu akahlangani noSathane. Ingakho sithi ke uma uNkulunkulu uNkulunkulu wakho mlandele, uma uSathane ewubaba wakho follow him. Unasabelo sini okholwayo nongakholwayo na. Yabona uma wena uthi ukholwa kuKristu, Yes, Lord. umuntu akashemba akakholwa, ukholwa lapha akashembe, ukholwa kumuntu, umuntu okholwa kumuntu akakholwa. Amen. You understand? Umuntu okholwa kuNkulunkulu abathatha akakholwa. Yes, Lord. You understand? So uma wena ke uthi uyakholwa usindisiwe, awuwazi wena uba nobudlelwane nomuntu osonda akashembe, uthi umbhakashela esontweni lakhe. Uyafunani kubantu abangakholwa, wena ukholwa ngokuba uJesu Kristu uthi umuntu osifazane sabaReturn, umuntu osifazane kholwa yini? Nina nikholwa ningakwaziyo, thina sikholwa sikwaziyo. Sinobufakazi kodwa kwesikholwa yikho. Amen. Ukhuluma umoya engcwele, ukhuluma kuJesu Kristu. Lina kuvumelana kuni ithempeli likaNkulunkulu nezithombe na. So ingakho ke uNkulunkulu ethi ke singafaki izithombe ojongeni, singafaki izithixo emzimbeni, singafaki izinto engaqondakali. So wena umuntu osifazane uma ufaka amacici, Amen. isithixo leso. Uma ufake ucwebe negeqo onesiphambano nendoda elengayo lapha esiphambanweni ithi uJesu Kristu, lokho ukufeba ngokomoya wena ukhonza izithombe. Understand? So umzimba wakho ithempeli likaNkulunkulu. Ngokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo njengokuba washo uNkulunkulu. Uma wena ukhuleka, Yes, Lord. ukhuleka kumoya engcwele, awumi phambi kwesithombe, uguqe phambi kwaso, ugobisa ikhanda lakho, ushaya isiphambano emahlombe nasekhanda nasesifubeni. No, awukwenzi lokho ngoba yini wena ke uholwa umoya engcwele. Hallelujah. You understand? Amen. Ngokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo. Thina siyithempeli, umoya engcwele ufuna kahlale kuthina. Yes, Lord. Ngokuba ke uNkulunkulu washo kwincwadi kaJoel chapter 2 verse 28. Wathi ke ngeensuku ezayo, kuyakuthi ngeensuku ezayo ngiyakuthela umoya wami enyameni. So umoya engcwele wawuthela kuJesu Kristu wokuqala waba isibonelo. Umoya engcwele wahlala kuyena, wahlalekela uNkulunkulu. Yes, Lord. Wamenzisa zonke izibonakaliso, wamkhuphula wamusezulwini emva kwalokho. Nathi simele ukuthi ke uma sivuma inkosi njengoJesu Kristu njengenkosi nomsindisi, sithola isiphiwo sikamoya engcwele. Ingakho kuthiwa ke phendukani Amen. yilowo nalowo bhabhathiso egameni likaJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Amen. You understand? Amen. Incwadi uJoel isahluko sesibili Yes, sir. verse 28. Yebo. Ngiyakuthi ngasemumva. Kuyakuthi ngasemumva. Amen. Kuyakuthi Kuyakuthi ngasemumva Yebo. ngithulule umoya wami phezu kwayo yonke inyama. usho uNkulunkulu, ukhuluma kanje uNkulunkulu uthi kuyakuthi ngasemumva bese ngithulula ke umoya wami. Akekho umuntu ongakuvimbela ukuthi uthole isiphiwo sikamoya engcwele. Kodwa umuntu ongakuvimbela umfundisi wamanga nomprofethi wamanga. Yes, Lord. Nomuntu ongambulelwanga ngemibhalo engcwele. Amen. Angakwenza ukuthi ke wena ufele emanyaleni ukuba yini ke abafundisa iqiniso. Amen.
ingakho emasontweni enu nifuya idakwa nezifebe nababulali nabaqambamanga neziphingi. Amen. You understand? Nabantu ababhema ugwayi Yes, Lord. nezigebengu. Amen. Ingakho incwadi yaseKorinte ithini? Incwadi yesibili kwabaseKorinti isahluko 6 Yes sir. verse 16. Lina kuvumelana kuni ithempeli likaNkulunkulu nezithombe na? Umzimba wakho mawube msulwa. Ngomadwebo amathathu. Amen. Khipha amathathu. Ngokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo. Njengokuba washo uNkulunkulu wathi, ngiyakuhlala phakathi kwabo. Uyokuhlala phakathi kwethu. Ngihambe phakathi kwabo. Ngiyakuba nguNkulunkulu wabo. Bona babe ngabantwana bami. Ngakho ke phumani phakathi kwabo. Lalela ukuze uNkulunkulu akhombise ukuthi umzimba wakhe uyithempeli lethu. Hambe lapha kwincwadi kaLeviticus. Ngifuna ungiphe ku verse 20 verse 26. Sizosho izinto uNkulunkulu akazifuni zenzeke ethempelini lakhe elingumzimba wakho ongcwele. Uma uthi wena ke ungcwele noma ufuna ukuba ngcwele uzokwenza lokhu uNkulunkulu akubhale phansi. Leviticus 19:26. Hallelujah. Gijima. Incwadi kuLeviticus Qala ku 19:1 bese uyahamba ku 26. isahluko 19 Yes sir. verse 1. Yes sir. uJehova wakhuluma kuMose wathi, Yebo. yisho kuyo yonke inhlangano yabantwana bakwa-Israyeli. Ngesikhathi abantwana baka-Israyeli bengaphansi komthetho waMose, uNkulunkulu wazibonakalisa kuMoses wathi, Moses, khuluma nabo bonke abantwana baka-Israyeli ubatshela uthini? Uthi kuyo, niyakuba ngcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. So uma uJesu Kristu esangizanga ukuzobhubhisa noma ukuzonqamula umthetho kodwa ngizogcwalisa, usho ukuthi ke lokhu uMoses esifundisa kona uzogcwalisa phezu kwakho alungise lokho kufanele kulungiswe. Ngokuba yini ke uMoses wayenomthetho, uJesu Kristu wayenomusa neqiniso. You understand? So umehluki lowo lokhu uNkulunkulu akusho kuMoses okunye kwakho kusamile akushiki ukuthi kubi Old Testament okunye kwakho kusakhona ngoba nini kubhalwe phansi. Ingakho ke kuthiwa ke asibe ngcwele ngokuba uNkulunkulu wethu ungcwele. Namanje sisamelwe ukuthi sibe ngcwele ngokuba ke incwadi ye-New Testament isho the same thing ukuthi thina asibe njani, asibe ngcwele ngokuba uNkulunkulu wethu ungcwele. You understand? Hallelujah. Ngiphu verse 26. Verse 26. Yes sir. Incwadi uLeviticus isahluko 19 verse 26. Yes, 26 to 29. Verse 26. Yes, sir. Anikudla lutho olunegazi. So umuntu akufanele nje abantu abangcwele sidle into inyama esaphuma igazi ngokuba ke kulo nyama enegazi kukhona ukuphila egazini. Igazi lomuntu lokuphila. So uma wena udla inyama noma isibindi noma inyama ebomvu engavuthisisiwe, wena udla ukuphila. Akuvumelekile ukuthi ukwenze lokho. Uma upheka phekisisa inyama ivuthwe kungaphumi igazi kuyona. Anikudla lutho olunegazi. Akufanele sidle into legazi ngokuba ke ukuphila kuphi kusegazini. Amen. Ningenzi imilingo. Yini enyesenze futhi Ningenzi imilingo. Ningahloli imihlola. Singayenzi imlingo. Ningahloli imihlola. Verse 26 lo 19 ngithi. Yes Lord. You understand? Amen. Asiyenzi imlingo, asihlole imhlola, asiyenzi into ephambene nomyalelo osunike obhalwe phansi. Yini enye? Kundilinga asikundilinga amakhanda ethu emaceleni. So uyafunda manje hairstyle yakho yayenza. So angiyazi into edetshwayo lemakhanda imigqa ngemigqa nemitwa ekhanda umuntu esegundile waqeda. Ngokuba ke lokho kuphambene nomuntu ongcwele akufanele ufike abantu bezwe. Uma ugunda into eqondile. Anikudilinga amakhanda enu emaceleni. Bathi ukuthima kunenkinga, but inkinga mase udweba izitayela ekhanda sekhona inkinga. Njengomuntu openda ikhanda sekhona inkinga. Uma umuntu ezwe enza leyo nto nawe uthi ungcwele nezinto efanayo, so bona kanjani umehluko? Ngokuba incwadi kaLeviticus 10:10 ithini? Hallelujah. Hallelujah. You understand? Incwadi kaLeviticus 10:10 yasitshela. Amen. Fanele sikwazi ukuthi sihlukanise phakathi kwaNkulunkulu nongesikho kwaNkulunkulu, ongcolileyo nokuhlambulukileyo. Usheshe. Incwadi kuLeviticus isahluko 10:10. Yes sir. Niyakuhlukanisa okungcwele nokungengcwele. So esihlukanisa funeka sihlukanise sikwazi ukubona ngamehlo, sikwazi ukuhlukanisa ngezenzo, sikwazi ukuhlukanisa noma silalele.
Yes, Lord. Ngokuba ke siyakwazi ukufuna uNkulunkulu ukuthi kuphi. Yes, You understand? Amen. So uma wena umzimba wakho sogunda ikhathi legundile ungaloku udweba izinto ezingaqondakala oNike namakhanda abantu nemiqa engaqondakala ekhanda ukuba umzimba wakho umzimba ithempeli kaNkulunkulu. Aniyi ukudilinga amakhanda enu emaceleni. You understand? Ungoni isilevu sakho emacaleni. Ungenzi izinto eziphambene. So uma ugunda into eqondile. Yes, Lord. Ungagundi izinto ezingaqondakali. Ungoni isilevu sakho emacaleni. Yes sir. Incwadi uLeviticus isahluko 19 verse 27. Yes sir. Ani ukudilinga amakhanda enu emaceleni. Yes sir. Ungoni isilevu sakho emaceleni. Yes sir. Ani ukuzingcwaba emizimbeni yenu ngenxa ani ukuzigcaba emizimbeni yenu. Ungazigwebi emzimbeni, ungazigcabi ngenxa yabafileyo. ngenxa abafileyo. Do you understand? Abantu abagcwatshwayo emzimbeni bafakwa imithi, abantu abadweba ama-tattoo. Amen. Kuthiwa singakwenzi lokho. So uma usukwenzile lokho alikho icala ngoba kusekho ukuhlehlele emuva. Kodwa ke likhona icala uma ungaphenduka ezonweni zakho uvume enkosini ukuthi uyisoni ngokuba ke uzakuthethelela khona nawo lama-tattoo akho. Uma uvuma ungasaqhubeka udwebe amanye ama-tattoo ngokuba lo mzimba wakho ithempeli lomzimba likaNkulunkulu. Thank you, Lord. Understand? Hallelujah. So uma sawenzile Amen. ungasaqhubeka uma ngempela ukholelwa ekuthandweni ufuna ukusindiswa ngokuba kubhalwe phansi kuthiwa singazenzi lezi zinto sizenzele abantu abafileyo ukuthi uma wakho wafa akusho ukuthi ba nobuso bakhe emzimbeni wakho akusho ukuthi ba negama lakhe emzimbeni wakho nesikhundla sakho. No. No, akusho futhi ukuthi ke bhala wena ke ithathiwe necross esiphambano noma enobuso bendoda uthi uJesu Kristu. uJesu Kristu wafa wavuka ezulwini, akekho enyameni yakho, akekho emhlabeni. Ningazilobi amabala, nginguJehova. Singazigwebi. Amen. Singazigwebi. Amen. Singazigcabi. Yes, Lord. Ezo lonto leyo ubhalwe phansi. Yes, Lord. Zonke le ibhitibhiti nale ibhutuputu zezibhitibhoco zemithi nabanika yona. Thatha le nto ilahlela phezaleni noma uyishise. Faka etoilet uyiflash. You understand? Buyela ngale kwincwadi ngifuna incwadi yakhe uRoma chapter 5 qhubeke lapha verse 2 number 3. Ngena kuyo. Hallelujah. Incwadi kwabaseRoma isahluko sesihlanu iverse lesibili. Yes sir. Hallelujah. Okungaye sinokungena ngokukholwa kulowo Musa esimi kuwo. Hayi angikufunde funda. Ngakho lokhu sesilungisisiwe ngokukholwa. Ngakho sesilungisisiwe ngokukholwa. Sinokuthula kuNkulunkulu ngenkosi yethu uJesu Kristu. Ukuthula kuNkulunkulu ngenkosi yethu bani? uJesu Kristu. Yes sir. Sinokungena. Okungaye sinokungena ngokukholwa. Okungaye singena ngani? Ngokukholwa. Uma wena uthi kuKristu usukholiwe Kulo Musa esimi kuwo. ngokuba ke uma wena ke ufuna isiphiwo sikaMoya Ingcwele ngeke usithole isiphiwo sikaMoya Ingcwele ungakholwa. Amen. Indodana haleluya glory. Okungaye sinokungena ngokukholwa. Umuntu okukholwa ngokupheleleyo isiphiwo sikaMoya Ingcwele esakhe, kodwa umuntu ophika uJesu Kristu ngeke aze asinuke umoya oyingcwele. Umuntu okholwa kaShembe akanawo umoya oyingcwele. Umuntu osonde eBaromini akanawo umoya oyingcwele. Okungaye abanawo umoya oyingcwele. Okungaye sinokungena ngokukholwa. Uyabona lokho mzukwana nje iBhayibheli walivula wamsana nathi uma sifunda iBhayibheli ngokuba yonke imibhalo ibhalwe phansi. Konke sitsheliwe ukuthi ke asikwazi hambe incwadi eDeuteronomy chapter 18 verse 15. uNkulunkulu uyatshela ukuthi ke kuzoza umprofeti. Lo prophet lowo ekhuluma ngawo Mose uJesu Kristu. So lo prophet lowo uyasitshela ukuthi yini kumele sibheke kulabo prophet. Incwadi uDeuteronomy isahluko 18 Yes, sir. verse 15. Yebo. uJehova uNkulunkulu wakho uyakuvusela umprofeti phakathi kwakho. Uyokuvusa umprofeti phakathi kwakho. Kubafowenu onjengami. NjengoMoses. Nimlalele yena. So uMoses wayekhuluma face to face noNkulunkulu, kodwa ke uNkulunkulu wathi ke lo olandelayo ngizofaka amagama ami emlomeni wakhe, uzokwenza yonke into engiyishoyo, uzokwenza konke engikufunayo. Qhubeka le ncwadi oqedwe wenzani ukanga. Hallelujah. Habe. Hallelujah. Yes sir. Njengakho konke owakufisa kuJehova uNkulunkulu wakho Entabeni yaseHoreb. eHoreb. So
ngesikhathi seHorebhe bafunanga ukubhekana noNkulunkulu ngoba ke babona ukuthi mekhuluma uNkulunkulu bazofa uma kuqhamuka uNkulunkulu ezikhazimulisa kubona base bathi ke hayi abafuni ukuthi uNkulunkulu azibonakalise kubona bancamela ukuthi bezwe izwi lakhe wasethina uNkulunkulu. Haleluya. Mangingabe ngisalizwa izwi likaJehova uNkulunkulu wami. Yes sir. Ngingabe ngisabona lo mlilo omkhulu futhi funa ngife. Yes sir. uJehova wayesethi kimi basho kahle lokhu abakukhulumileyo. Ngiyakubavusela umprofeti onjengawe phakathi kwabafowenu. Ngiyabavusela omunye umprofeti onjengawe phakathi kwabafowenu. Ngibeka amazwi ami emlonyeni wakhe. Bese ngibeka amazwi ami kumlomo wakhe konke akhulumayo akhulume ngoba kuphuma kumina. Akhulume kubo bonke. Yes sir. Engimyala ngakho. Yebo. Akhulume konke. Engimyala ngakho. Akukho kuzosala, akukho kuzoshoda. Konke kuphelelisiwe kuyena. You understand? Amen. So, uJesu Kristu lo kuya kuthi yilowo nalowo ongayikulalela amazwi ami ayakuwakhuluma egameni lami. Yes sir. Mina ngikufune kuye. So labo abangafunanga noma bangafuni ukwamukela uJesu Kristu labo balahliwe. Yes Lord. Ngokuba ke baphika iqiniso nomusa okuphathisiwe indodana ngokuba uma indodana isitshela ukuthi isishiyele isiphiwo sikamoya engcwele yafike yabashiyela futhi kwincwadi kaJohane isiphiwo sikamoya engcwele seyizohamba nakhona ke encwadini uNkulunkulu asitshela ukuthi ke lo ulethiwe ngokomusa nangeqiniso. Uyena lesimfunayo sifuna yena kuphela. Uma ungakholelwa kuyena nezinto afundisa ngazo wena ulahliwe. Ngiphe kwincwadi yaseRoma. Hallelujah. Incwadi kwabaseRoma isahluko sesihlanu ivesi lesibili. Okungaya sinokungena ngokukholwa kulomusa esimi kuwo. Awuhambe lapha kwincwadi yeRoman chapter 8. I mean John chapter 8. Incwadi ngokukaJohane isahluko 8. Right, ngifuna ungiphe lapha ku verse 15. Verse 15. Yes sir. Nina enahlulela ngokwenyama kepha mina angehluleli muntu. Bona bahlulela ngokwenyama babuka imisebenzi yenyama ababheki izwi elisiprofeto esiqhamukayo esaniwe ubani uNkulunkulu esingumose. Nina nahlulela ngokwenyama. Yes sir. Kepha mina angahluleli muntu. Do you understand? Yes Lord. Qhubeka. Nakuba ngahlulela ukwahlulela kwami kungokuqinisileyo ngokuba ngingengedwa kodwa yimina nongithumileyo. Yena uthunyiwe. Uyena kuphela wazi uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ubaba wakhe uthumela. Kodwa uNkulunkulu wasinika nathi isithembiso ukuthi ke uma siphuma konke ukungcola kwincwadi yaseKorinte yokuqala chapter 6 from verse 18. Starting from verse 17. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko sesithupha verse 17. Kepha ohlangene neNkosi ungumoya munye nayo. Incwadi eluzana leyo yokuqala ngiphe lesibili akuyona leyo ngifuna le sidona. Hallelujah. Lesibili. Incwadi kwabaseKorinte chapter 6 isahluko ses6 verse 18. Verse 18 or verse 17 starting from between those. Hallelujah. Yes sir. Qhubeka verse 17 bazalwane. Yes sir. Ngakho ke phumani phakathi kwabo. Nayo ke uthi ke uma siphuma phakathi ngokuba ngabe uJesu Kristu ke uthi yena unobufakazi akuthatha kubaba. Ukumbiza ngobaba. Lezo lonto leyo uthi manje uNkulunkulu ke phumani kubona. Uthi ke phumani labo abangakholwa. Phumani laba abangahambi ngendlela yami. Phumani laba abakholwa emadlozini. Phumani laba abahlele etshwaleni. Phumani laba abafebayo. Phumani laba abasifaka eshembe. Phumani laba abanuNkulunkulu abathathu. Ukuba ke mina nguNkulunkulu omunye.
Anabudlelwane nabo uma nikholwa kimi ngoba umzimba yenu thempeli lami. Qhubeka ithini? Ngakho ke phumani phakathi kwabo. Phumani phakathi kwabo. Nahlukane nabo. Isho inkosi. Phumani nababandla enu. Ningathinti okungcolileyo. Ningasathinti lutho. Awusalidli iphasika. Awusalihlabe, awusadli ukudla ohlatshiwe. Ohlatshelwe amadlozi, ohlatshelwe amadimoni. Awusadli wena ukudla okuthiwa ke isiklaphu leso sihlatshwa ngoChristmas. Awucelebrate uChristmas. Awucelebrate iphasika. Ningathinti okungcolileyo. Ukuba manje wena uhlanziwe, ukhululiwe ngegazi likaJesu Kristu. Khona awusaphili ngaphansi komthetho kaMose, usuphila ngaphansi kweqiniso noma uphila ngaphansi komusa leqiniso. Khona ngiyakunamukela. So ubani lo onomusa leqiniso? John chapter 14 verse 6. Gijima. Incwadi isahluko. Yes sir. Ngokuka Johane. Yes sir. Isahluko 14. Yes sir. Verse 6. Nobatshela kulo ncwadi futhi ukuthi uJesu Kristu uNkulunkulu. Kuyona lo ncwadi leyo. Hamba gijima. Incwadi ngokuka Johane isahluko 14. Yes sir. Verse 6. Yebo. uJesu wathi kuye. uJesu wayesethuke wayekhuluma nobani? Hallelujah. No Thomas. Wayekhuluma noThomas. Hallelujah. uThomas wayenakho ungakholwa ebambekile lapha nalaphaya. Yes, engaqondi ngoba nasegcineni uJesu Kristu esevusiwe. uThomas ukholwa ngokubona. Amen. You understand? Amen. So kodwa ugcine evumile athi wena uyinkosi, athi wena uNkulunkulu. You understand? Hallelujah. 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 You understand? Amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. uJesu wathi kuye. Yes sir. Mina ngiyindlela neqiniso. uJesu wathi uThomas mina ngiyindlela leqiniso nokuphila. uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Yebo. Akakho oza kubaba ngaphandle kwami. So uma ungahambi ngendlela kaKristu, uma ungahambi ngemiyalelo kaKristu, uma ungafuna ukugcina imiyalelo kaKristu, akakho oza kubaba ngaphandle kwami. akekho umuntu ozoza kuNkulunkulu ngaphandle kwendodana. Indodana iyona esiholayo njengoba esho okuqezela incwadi leyo, njengoba sifuna ukuthi njengoba indodana futhi uyena ongumalusi, so phambi uhambe exesha thena phakathi kwayo. Okay, uma beningazi mina, yebo, beniya kumazi nobaba. uma besimazi uJesu Kristu, beniya kumazi akasho nobaba. simazi ngenyama. Yes Lord. Ukuba besiyazi imbhalo, hallelujah, glory to God. Ukuba beniyazi imbhalo from the Old Testament, benzomazi uJesu Kristu ukuthi ubani, benzokwazi ukuthi uJesu Kristu uNkulunkulu. You understand? Awuqhubeke lapho. Amen. Kusukela manje niyamazi, nimbonile. Utshela abafundi bakho uthi yabona manje, kusukela manje niyamazi ubaba, senimbonile. Abakamboni. uFilipu wathi kuye, Yes, sir. Nkosi, sikhombise uyihlo. Nawe uFilipi, naye usafuna ukuzibonela manje, ufuna ukubona uNkulunkulu. Hallelujah, glory to God. You understand? Wathi uNkulunkulu kuMoses sekele, lo prophet lowo ngiyomfaka amagama ami emlomweni wonke, uyakwenza konke engikufunayo. Ukusho uNkulunkulu kulo muntu lo uhleli kuyena. You understand? Hallelujah, glory to God. Washathela uJesu Kristu. uJesu wathi kuye, isikhathi singaka nginawe. Uthi awukangazi. Usho ukuthi ke bafuna ukubona bani? uFilipu wathi kuye, hlehla. Hallelujah. Hallelujah. Manje beningazi mina. Beniya kumazi nobaba. Uma benimazi uJesu Kristu, Yes Lord. beniya kumazi nobaba. uFilipi usafuna ukwazi ukuthi ke uphi ubaba. Kusukela manje niyamazi, Ngoba manje nihamba nami, niyakholwa imisebenzi yami. Abantu abakholwa imisebenzi kaKristu, abantu abakholwa imfundiso kaKristu bayamazi uNkulunkulu. Amen. Bayayazi inkazimulo kaNkulunkulu. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Do you understand? uFilipu wathi kuye, Nkosi, sikhombise uyihlo. Wathi uke uFilipi ke uNkulunkulu, sicela usikhombise uNkulunkulu, sifuna ukumbona. Kusanele. Kuze nje ngithule, kuphelele ukuthi ngimbonile uNkulunkulu. uJesu wathi kuye, Yes, sir. isikhathi esingaka nginawe. Awukangazi Filipu na? Angasho kanjani leyo nto ebeyindodana nje kuphela? Ngoba ke ababoni uNkulunkulu, kodwa incwadi ithi ke hambe. Hallelujah. Hambe kwincwadi kaJohane. Amen. Chapter chapter 1 from verse 14. Hallelujah. Gijima. Incwadi ngokuka Johane isahluko sokuqala verse 14. Ulizwi waba yinyama, wakha phakathi kwethu, sabona inkazimulo yakhe. Inkazimulo yoyedwa, njengoyozelwe yedwa kuyise. So egcwele umusa neqiniso.
ababoni uNkulunkulu qobo babona inkazimulo Amen. njengoba uJesu Kristu ke isikhathi esingaka nginana angeke ngiboni so manje babonani inkazimulo Yes, Lord. kaNkulunkulu ababoni uNkulunkulu uqobo lakhe ngoba akekho sokubona uNkulunkulu waphila. Amen. You understand? Amen. So ongiphe ngale kwencwadi kwela incwadi ya Johane sesiqedile yona bencwadi yaseRoma. Amen. Incwadi kwabaseRoma isahluko sesibili. Okungaye sinokungena ngokukholwa kulowo Musa esimi kuwo. Ongaye sinokholwa kokungena kulowo Musa esimi kuwo simi phezu koMusa. Siyazi sokuma kwethu uMusa. Siyazibonga okwethembeni inkazimulo kaNkulunkulu. Sibonga ini? Okwethembeni inkazimulo kaNkulunkulu. Sibonga ekwethembeni inkazimulo kabani? kaNkulunkulu. Khuleka inkazimulo. Indodana ithele izwi inkazimulo ehlele kuyo kaNkulunkulu. Kepha akusiko lokho kuphela kodwa sizibonga nangezinhlupheko ngokwazi ukuthi ukuhlupheka kuveza ukukhuthazeka. So uma uphila ngezwi izwi alizi noshukela liza nenhlupheko nokukhathazeka ngokuba ke uma uthole izwi kaNkulunkulu fanele ucishe imisebenzi yenyama mawucisha imisebenzi yenyama okusho ukuthi manje ke wena lalela umoya oyingcwele konke obakade ukwenza ngeke usakwenza okuphambene nemfundiso nemiyalelo kaNkulunkulu ngokuba ke sekuphila umoya oyingcwele wena ngokuba umzimba wakho ithempele likaNkulunkulu. So wonke umuntu umelwe ukuthi enze intando kamoya oyingcwele. You understand? Hallelujah. Hallelujah. Kepha ingakho kukhona ukukholwa kwethu kuza nezinhlupheko Yes, Lord. nokubekezela. Amen. Kepha akusiko lokhu kuphela Akukhona lokhu kuphela kodwa sizibonga nangezinhlupheko ngokwazi ukuthi ukuhlupheka kuveza sizibonga ngezinhlupheko ngokwazi ukuthi ukuhlupheka kuveza ukukhuthazela. ngokuba sesiyazi ukuthi ke ehluphekeni izwi noma ehluphekeni sithole izwi Amen. kuveza ini ukukhuthazeka. Ukukhuthazeka kusho ukuthi ngesikhathi qhamuka inhlupheko wena uyahlala unamathele uthi ngini ezweni likaNkulunkulu. Amen. Ukuhlupheka kuveza ukukhuthazela. Ukuhlupheka hayi uhlupheka ngokwemali no imali ayinakungenisa ezulwini ayinamsebenzi imali yebo siyayidinga kodwa ke asinaki ukuthi siphilela imali umuntu ophilela imali uhola usathane ukhonza usathane umuntu othanda amantombazane kakhulu oshintsha amantombazane uholwa inkanuwo ubaba wakhe usathane akanabo ubudlelwane noNkulunkulu akanabo ubudlelwane nendodana uJesu Kristu. You understand? So uma wena ufuna ukuphila uphila ngezwi kuphela izwi lingukuphila. Ukukhuthazela kuveza ukuqiniseka. Ukuqiniseka uqhama ngokuthi ukhuthazeke ngokuba ke usumqinisekile ukuthi wena ke lokhu kuyikhona ukuthi mina ngizofa ngivuke uma ke ngiphila ngokukholwa ngizohlala ngibone inkazimulo kaNkulunkulu ngiphile naye kwaphakade. Ukuqiniseka kuveza ithemba. Yes sir. Ithemba lijabhisi. Ithemba alijabhisi Ngokuba uthando lukaNkulunkulu lutheliwe ezinhlizweni zethu. Uthando lukaNkulunkulu luthele kuphi? Ezinhlizweni zethu. Wathini uJesu uNkulunkulu kwincwadi yaJohana akashonga ukuthi ke ekhathi ezayo ngiyakuthela umoya wami enyameni. Yes Lord. Uthando kaNkulunkulu ilona lelo gcwele inhliziyo yakho kumuntu okholwayo. Yes Lord. You understand? Sinibizele kuKristu sithi wozanga ukuphelele ningazibambezeli ngezinto zomhlaba. Khohlwa manje ama-week, khohlwa manje ama-Domotor 2, khohlwa manje ukuhamba ama-night club, khohlwa manje ugqoka impahla ezingacacile ezidabukile eziveza umzimba wakho, khohlwa manje ukufaka amacici nobucwebe, khipha amazinyo lowafakile, lahla yonke le make-up onayo, khipha le nkophe zokufakelwa, lahla yonke into ezokulahlekisela ngokukholwa kwakho ngokuba ke abanye abantu bakukhonza izinto eziphathekayo ngaphezulu kukaNkulunkulu. Thatha le mali yakho uphe nabanye abantu, nidle nabanye abantu, uvule amathuba omsebenzi, wenze ube usize emphakathini, ungabi nenhliziyo elikhuni, uyeke ukuzonda abanye abantu, uyeke ukuqamba amanga, uyeke ukufeba, uyeke ukuphinga, uyeke konke okubi, uhloniphe abazali bakho wena ngane, uyeke nokudakwa utshwala. You understand?
ngokuba manje ukuKristu. Yezwa lonto leyo. Ngiphe Act 2:38. Amen. Act 2:38. Hallelujah. So isikhathi manje sinibizela kuye. Osibizele ekutheni isikholwe ngokupheleleyo sihlale ethembeni. Incwadi yezenzo isahluko sesibili. Yes sir. Verse 38. Yebo. uPetru wayesethi, "Phendukani, uPetru wayesethi kina ke, phendukani, yilowo nalowo abhaphathiswe abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa Uyobe sewuphiwa, hallelujah, glory to God, isiphiwo sikamoya oyingcwele. isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokukholwa kwakho yizwi uzithobe uzinikele uNkulunkulu. Uphenduke ezonweni zakho, ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu, ungafafazwa ngamanzi. No. Hallelujah. Ubhaphathiswe ngaphansi kwamanzi. Awunabhaphathiswa nombani, ungabhaphathiswa isoni, awunabhaphathiswa umuntu ongakholelwa kule mfundiso esifundisayo. Amen. Amen. Phendukani, ilowo nalowo abhaphathiswe. Umuntu okholelwa eTrinity ngaze akubhaphathise. Amen. Funa ubhaphathiswa umuntu owazisa uNkulunkulu munye, Yes, Lord. onesiphiwo sikamoya oyingcwele. Amen. Oyibonile inkazimulo kaNkulunkulu, wayivuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Yes, Lord. Ohlele eqinisweni nesisekelo Amen. sikaKristu. Amen. Phendukani, Phendukani, ilowo nalowo abhaphathiswe yilowo nalowo. Uma wena ithi incwadi uJesu Kristu ekhuluma noNicodemus ethi-ke akekho umuntu ozokwamukela umbuso wezulu engazange azazalwe kabusha, agezwe ngamanzi, azalwe kabusha ngokomoya. Amen. Mozalwe kabusha ngokomoya kusho ukuthi-ke wena uvuma isiphiwo sikamoya oyingcwele ukuthi uyasamukela. Yes, Lord. Size sifike kuwena sihlale ngokuphelele. Phendukani, yilowo nalowo abhaphathiswe Phendukani, yilowo nalowo abhaphathiswe egameni egameni likaJesu. likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa Kukho kwezono zenu. ukuthethelela kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa Uyobe senamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. isiphiwo sikamoya oyingcwele. Yes sir. Ngokuba isithembiso Isithembiso ngesenu ngesenu nesabantwana nesabantwana benu benu. esabo bonke abakude Bonke abakude. bonke inkosi uNkulunkulu wethu Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. ezakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi. Yes sir. Wabayala wathi, Zisindiseni. "Zisindiseni kulesizukulwana esiphambeneyo. Zisindiseni. Zisindiseni kulesizukulwana esiphambeneyo." Amen. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, yise wenkosi yethu Jesu Kristu, wena uza nokukhanya empilweni zethu. Wena uyisibani sezwe. Baba, izwi lakho liyisibani njengamanje silibeke entabeni ukuba wonke umuntu asibone. Abantu babone ukukhanya kwakho beze khona. Bonke laba bomile Nkosi, uyabaza abantu bakho. Thinta inhliziyo zabo Nkosi ngezwi lakho, ubahlabe bonke laba abasindwayo, abadinga ukuthulwa, bonke laba bomile, abadinga ukuphuza kumthombo wokuphila. Abalamukele izwi lakho Nkosi ngentokozo, ubakhulule konke amaketanga ababophile, basindiswe egameni lakho Nkosi. Bangaholwa abaprofeti bamanga nabafundisi bamanga abafuna ukubulala izimvu bazidle Nkosi, ngoba izimvu zakho ziyalazi izwi lamelusi. Mabezwe abantu bakho Nkosi izwi lakho njengamanje ubabiza, ubaphulukise kukho konke ubumnyama nokudwanguza nokugqila, ngoba wena umaluleki uzile ukuzokhulula abantu bakho kuzo zonke izinto ezibacindezele nezibagqilazayo emhlabeni, ukuba babe nokuphila okuphakade egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Sibonge bazalwane, umusa wenkosi. Sizoshiya imininingwane mayelana nabantu abafuna ukubhaphathiswa, nabantu abafuna ukubuza imibuzo ephathelene neBhayibheli, noma ngabe imuphi umbuzo silindele. Soshiya nanolinye imininingwane mayelana nendawo esitholakala kuyona uma singekho la. Ubafu uzokushiya konke la bese ashiye nenamba ne-email address. Amen. Amen. Inamba bazalwane 066 566 9245. Ngizophinda bazalwane inamba, sathi pen ubhale 066 566 9245. Iyona ke imininingwane leyo. Name i-email address bazalwane, mudinga i-email address ufuna ukubuza ukuze uzoqonda kahle
email address nayi izwi lenkosi .ujesukristu@gmail.com. Ngizoyiphinde email address izwi lenkosi .ujesukristu@gmail.com. Siyatholakala na ku YouTube bazalwane, izwi lenkosi uJesu Kristu. Mufuna ukusubscribe ku YouTube noma ufuna ukushiya comment noma ufuna ukuthumela abangani bakho ukuze bazi babone, ungafuni ukumosha idatha ukuze ubasendele because ama video mande nezintshumayelo ezinde, ushareishe ipage ku YouTube. Siyatholakala, usubscribe, ufollowishe. Ngizoliphinda ipage la ku YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu ku YouTube bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Siyatholakala na ku Instagram izwi lenkosi uJesu Kristu. Usubscribe, ulandele, ube follower ukuze uzothola amanoni asezulwini. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu manje kuze kube phakade, uyisiqalo nesiphetho sempilo zethu. Amen. Amen. Sibonge bazalwane, musa wenkosi, siphinde futhi sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen.